Yeah, man. Ha. Ngeze somatekisi. Yeah, sexy drive. Isigijimani. Yeah, man. Ayibonjala. What's wrong, man? Yeah, thank you. Eish, obani abangena. Yo, busiphamandla. What's wrong now? Amajimbosi, what's wrong now? Nifunani? Ngithuma omkhulu ukuthi usacela itablet yakhe. Oh, konje ushiya ifoni yakhe umkhuluza. Eish ngikhohliwe yazi. Uyinayishiya. Sengithi ungiphe yona. Okay, siyonilandela madoda yazi. Yo man. Eish. Man. Nangiyeza. Ya, nani ufuna ngamkhuluza mntwana? Sure thepa mntwana soyiceda yabona. Shapini ngemajimbosi. Yo man. Eish. Sengicedile manje. Oh, I hope akekho utata Israel. Aha, nange uyawasha. Yo, kemeleng machita. Tiso, landi tablet. Kemeleng machita. Yo, tablet. Hey, wana mani. Mntwana, sekafunani manje? Ha, khuluza. What's wrong now, man? Ayibonjala. Yo, mawala mzukulu wami. Yo, ngwaridi ngawo mkhulu. Hey, wana ndizolanda tablet yami wena. Iphi na? Hayibo, uzolanda kanjani because ngihambisile mina? Ini wena? Hayibo mkhuluza, uyothumela abantu mosuthi bazolanda itablet la. Na, ndithumele bani? Uletha abantu abayi-3. What? Beze bazolanda itablet. Abafana abayi-3 usiphamandla. Yo, ndimazi mina siphamandla. Ubani omphamandla? Hey wena, tablet yami man. Hayibo, uletha abantu abayi-3. What? Beze bazolanda itablet. Yo, soze mna. Ngithumele umuntu apha azolanda itablet nukuphambene wena. Mkhuluza ngeke udlala ngami. Khawuzisa itablet yami wena. Uyandinika okanye ndithi drrr.